Oh God, I need Jesus. Profeti uzandi mazwi indodakazi sibile akunizwile ukuthi angisho ukuthi prophetess tell prophet. So we really thank God for her life. Nokuthi nje siyabona uNkulunkulu wenzani ngaye and siyamkhulekela simcelela umusa enkosini ukuthi konke lokho akubeke enhliziyweni yakhe akwazi ukuthulula. Ngibingelele abafundisi abapostoli fivefold ministry yonke bonke abafundisi abakhona angenibingelele nazo zonke izisebenzi zikaNkulunkulu ngokwezikhundla zenu nangokwe-ministries uNkulunkulu abinikeze wona. Bingelele abazalwane bonke egameni lenkosi yethu uKristu Jesu. Amen. Ngibonile ukuthi unabantwana abasenkulu, asibingelele nonke, sibingelele kakhulu futhi oza kwethu asebenze umsebenzi engizowenza ubelula kakhulu ngoba basebenzela abantu bakaNkulunkulu. Angibabingelele Apostoli Nogemane, Apostoli uDineka wesibusiso ukuhlephula izwi kanye nabo. Ngize unkosikazi ke nami kanye nabafundisi abaningi, ama-sons and daughters, apostles bonke engifike kanye nabo. Ngicela siye encwadini kaJohn 19 sifunda ngixolisa phasike John chapter number 19 sifunda verse number 80. Leli lesilungu lethi, when Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up the ghost. Elesizulu libeka kanjena, kwathi ukuba uJesu ewamukele uvinika wathi ufeziwe, wakebisa ikhanda wafa. Kanti uNkulunkulu emzuzu embalwa esihloko esithi the access is allowed. The access is allowed. Ngiyathanda kakhulu ngesizulu kuthiwa indlela ivulekile. Indlela injani bazalwane?
uvulekile. Yathanda ukuthi kulesi sikhathi simbonge uNkulunkulu umsebenzi waseCalvary, umsebenzi ophelele wasesiphambukweni. Siyazi ukuthi kule ncwadi isono senze into enkulu empilweni zethu ngoba sivale indlela eya kuzo zonke izinto uNkulunkulu asihlelele sona. Makhona into okuyiyona enkinga kakhulu even at this time is sin. Sin isono sibi ngoba sibambe ingane, sibambe abantu abadala, sibambe abasevayo, sibambe abafundisi. Isono sibamba lokhu uhlobo lomuntu. Isono into esiyenzayo esembi kakhulu, sivala indlela eya eyintweni uNkulunkulu asilungisele zona. Yathanda ukuthi siveze ukuthi izinto noma i-access was denied when yenzeka lento ukuthi indlela ivaleke. Incwadi kaGenesis chapter number 1 uzothola laphayana uNkulunkulu verse number 26 said, let us make man, asenza abantu abeseshwa lezinto eziwu-2 athi umfanekiso wethu, athi basifuze. La mazwi awakhuluma laphayana ayesho ukuthi basenza abantu babe lokho esiyikho la ezulwini, bona babe yikho emhlabeni. Amanye amagama la mazwi athi abafane nathi basifuze, those are the delegating words. Lapho uNkulunkulu owayethi ngifuna umuntu ofana nami emhlabeni, ngifuna umuntu ongifuzile, ufuzo ukwenza njengaye. In other words, uNkulunkulu wayengabhekile nje ukuthi emhlabeni kube khona abantu that are scattered benza izinto abayithandayo, kodwa wayefuna bethi belapha emhlabeni kodwa benze njengaye futhi bafane naye. Lawo mazwi angamazwi ayesho ukuthi ngifuna ukubusa nenze izulu elikude kunezulu. In other words, wise multiplier enza zonke izinto ukuze izulu libe khona, kube khona into emele izulu emhlabeni. Izongathi and uma uya verse 26 bese veza legama elithi they must have dominion. Amanye amagama kufanele babe namandla ukuthi babuse njengaye esezulwini. But uma uqhubeka uya ku verse number 28, then God bless them. Baba busisi uNkulunkulu. Yabona uNkulunkulu enye izinto iphutha ngalenzanga yikuthi angashiyi sifana naye, sinjengaye and have dominion without a blessing. Amanye amagama kuzo zonke izinto ayizo washiya nesibusiso sakhe. Isibusiso sikaNkulunkulu siphezu kwethu. Ngiyasizwa namhlanje there is an activation on heavenly places, activation of the blessing. Uma uza verse number 29 lithi Bible, God gave everything to man. Uzibona ukuthi laphana lithi Bible wabanikeza konke leli gama lithi every. Ngamanye amagama verse number 20, God gave them everything. Wabanikeza animal kingdom, ilwane zingaphansi kwethu. Wabanikeza vegetation, yonke lento ingaphansi kwethu. Wabanikeza inyoni zezulu. Ngibona sengazathi wayibanikeza nespace, lendawo kuthiwa ispace.
idominion yethu ayigcini phezu kwezilwane zodwa futhi ayigcini phezu kwezinto ezitshaliwe zodwa iyadlula iye kwispace kuzwakala iphunga lethu niyeza ukuthi khona into ezokwenzeka vele kodwa banikeza ispace phezulu inyoni endiza emoyeni akusono bakwethu sin chapter number 3 kwamkela lento kuthiwa yesono and uma uzobheka laphana ku chapter number 3 which is verse number 13 if I'm not mistaken uNkulunkulu ukhuluma nowesifazane uthi do you really understand what you have done uyakwazi yini kahle lokho sewukwenzile ukufaka isono kubantu bami and then iBhayibheli ku verse number 23 then God sent them away wabathumela ukuthi abaphume ensimini he sent them away guess what akabaxoshanga nje ensimini kodwa wabe sebeka ingelosi enenkemba ephendukayo ukuthi noma sebefuna ukuyela ensimini kodwa bafice ukuthi access is denied i-access ayisekho indlela yokubuyela kwacaca ukuthi umuntu uzophila emhlabeni with a denied access, denied provision, denied indlela eya kwi-provision, it's denied indlela eya kuzo zonke izinto zikaNkulunkulu kwacaca ukuthi indlela isivalekile. But there is something bazalwane umindlela isivalekile uNkulunkulu esezulwini uNkulunkulu esemazulwini indlela ivalekile injalo walibona uluntu wababona abantu bezama ukubuyela mawuzobheka uKain kanye noAbela laba bafana bazalwe kukhona ingelosi evimba indlela ebheke abona kodwa izono zabazali babo zibavimbe ukuthi babuyele kuthe uma belima omunye efuya lithi iBhayibheli ngesikhathi benza zonke lezi zinto bacabanga ngelinye ilanga wafika umcabango ukuthi uma sithatha izinto esizivunileyo sithatha izilwane lezi sifuyileyo ngeke uNkulunkulu asivulele bayithatha bazisa kuNkulunkulu kwacaca ukuthi noma omunye phethe ama-vegetables omunye phethe izilwane but the access is denied. Bafuna ukubuyela laba bantwana kodwa indlela eyakhona ivalekile. Kodwa namhlanje ebusuku namhlanje ntambama sifuna ukuveza indlela evulekile ebheka kuyo mdala wezinsuku ophethe zonke izinto ezidingwa umphefumulo wethu. Isono sinjalo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabazalwane ngesikhathi uNkulunkulu befika uNkulunkulu lithi iBhayibheli wawunaka usebenzisa leli gama elithi God respected umnikelo kaAbela. God respected alivezi ukuthi uvunile kodwa lithi wamamukela umnikelo alivezi ukuthi wamamukela onikelayo wamukela umnikelo kodwa ayikho declaration etonikelayo wamukelwa. Lithi iBhayibheli wangawuhlonipha futhi wangawamukela umnikelo kaKain. Uma engawuhloniphanga engawamukelanga lithi iBhayibheli wacasuka kakhulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamreach out wathi ucasukele uma wenza kahle ngeke nawe zakuthi wamukela umnikelo wakho na.
but iBhayibheli liveza ukuthi lithi iBhayibheli waqasuka wazobulala umfowabo. Into eveza ukuthi ukubulawa kokuqala kwenziwa ethempelini. Kwenziwa phambi kaNkulunkulu. Umuntu oqala wabulala umuntu wambulala phambi kaNkulunkulu. Kwangena zonke lezi zinto, kwangena ukufa, kwangena izifo, kwangena ukuhlupheka, kwangena yonke into kwaqala ukuthi yaba lento iyacindezela, but the access is denied. The access is denied. iBhayibheli ke liveza ukuthi iBhayibheli uNkulunkulu encwadini kaLuke chapter number 23 kuvela ke lapha uNkulunkulu esevula indlela ebheke kuye, indlela ebheke eyintweni zakhe. Sithola amazwi awu7. Ngiyazi ukuthi nishunyayezwe kakhulu amazwi ayi7, kodwa can I get into those things namhlanje na? Uma uzobheka la mazwi athi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ayekade ethi Nkosi phinda ureconsider ubutha ophakathi kwakho nabantu. Yamukela mina nomnikelo wami bese kuvuleka indlela eya kuwe. Bese kuba khona ayesibili elithi lapha in the cross la khona iBhayibheli lithi lithi wathi indodana bheka unyoko, wena mama bheka indodana. Wayekade evula ireconciliation nobudlelwano phakathi komuntu nomuntu. Obonakala mhla uKhayini ebulala umfowabo. So now indlela yokuxolelwa ebheka phezulu isiyavuleka, nendlela yokuxolelana nabantu bona omunye nomunye nayo futhi iyavuleka. But kukhona into ayikhuluma laphana inokhuza lo owayibethelwe ngakwesokunene sikaJesu. iBhayibheli liveza ukuthi ebethelwe enjalo wathi kuJesu, Nkosi uzongikhumbula, Nkosi uzongikhumbula, ngikhumbule yakhala isigebengu sathi ngikhumbule Jesu, ngikhumbule. Ngiyangezwa sengazathi khona umthandazo womuntu ofike kuleyo ndawo ethi ngikhumbule Nkosi. Angazi konakeleni, angazi ikuphi nakuphi ongahambi kahle, but remember me. Wayekade ethandaza umthandazo wokuvulela isoni sokuthi singene paradise, ephula umgoka owawuphakathi kwesoni kanye noNkulunkulu ongcwele. But the last thing not the least, lithi iBhayibheli uma esethandazela esethe namhlanje uzobe ukanye nami uzobukanye nami eparadise. Lithi iBhayibheli wayiseza kulona umthandazo othi baba, ngamanye amagama wayesethi ngomile. Wayesedila nezimo nama-pains nazo zonke izinto ezimi phambi komuntu. Ama-pains, ukuhlupheka, ukugula, i-stress nazo zonke ezinye izinto. Simuzwa ethi ngomile. Izinto ezenzeke kimi zingenza ngingakwazi ukuqeda izinto engizela isiphambanweni nizozenza. Ngomile. Lithi iBhayibheli bamgijimisela ilokhuza uvinika, not iwayini. Iwayini lalizokwenza ubuhlungu budame, kodwa uvinika wamenza ukuthi uvinika ushise ukuze nawo adonse umzimba wakhe, awudonse sesiphambanweni, amemeze asho lamazwi athi kufeziwe.
na uma esho namazwi athi kufeziwe lithi iBhayibheli khona izinto ezenzeka ngalelo langa. Number 1 lithi iBhayibheli wabonakala abafileyo bevuka emathuneni bengena emzini ongcwele. Sengiyavala njalo bekuyizwi lomthandazo le. Wabonakala abafileyo bevuka, the resurrection power took place uma ethi ufeziwe. iBhayibheli verse ukuthi uma bebabona bengena emzini ongcwele babona sengazathi ngaleso sikhathi kukhona abafa benonkulunkulu according to the law. Kukhona abafa benonkulunkulu according to the prophet. Kodwa now sekufujesu manje ngoba ngokomthetho amadlovuko abengekho, ngokwabaprofethi amadlovuko ayengekho, kodwa uJesu ufeziwe. Babonakala bevuka sekusebenza amandla ovuko. Kwacaca ukuthi abakholwa uye abasoze balala emathuneni, indawo yabo ilapho yena akhona. But number 2, izinto eyenzekile uma ethi kufeziwe kuthiwa bazalwane kwaphuma lithi iBhayibheli kwadabuka iveli. Kwadabuka iveli. Udabuka kweveli kwakusho ukuthi there is an access. There is an access. Asakhe sono esingavimba ukuthi sifike sibe na-access ebheke kuyo, ngoba ngesikhathi uJesu ufeziwe kwakuvuleka umnyango othi sesingabuyela sifike kuyo. Kukhona izinto ebey'thanda ukusivimba, kodwa look at you, izifo bey'funa ukukuvimba, kodwa the access, the power of the access. Khona izinto usathana bethu uyihlelile, kodwa kwasho ukuthi umnyango nendlela seyivulekile. The access is allowed. The access is allowed. Kuthiwa-ke uma bekhuluma labo abakhuluma ngaleya ndwangu bathi le ndwangu wawungeke uyidabule uwedwa. Kwadingeka amadoda angaphezu ka-300 ukuze kwazi ukudabula le ndwangu. Kodwa izwi likaJesu elithi it is accomplished. Elehla namandla angaphezu kwamadoda awu-300 abambidwangu ayidabula. Kwasho ukuthi the access is allowed. Shandeke satama lokulobo shanda. Khona into engiyithandazelile la mprofethi, khona into engiyithandazelile ezokwenzeka khona manje, ezokwenzeka khona manje. The access is allowed. Lento esono ayisasebenzi, lento kaSathane ayisasebenzi, lento yokuhlupheka namazwi akhululwa ngempilo yakho awasenamandla phezu kwempilo yakho. The access is allowed. Ivulekile indlela kwebazalwane. Indlela ivulekile. Ayisakho into amadimoni angayenza, ayisakho into uSathane angayenza, ayisakho into nalabo abasetshenziswa amandla obumnyama, ayisakho into abangayenza, ngoba the access. Ngingezwa abantu bekhuluma estadium ukuthi indlela ivulekile, noma kumnyama indlela ivulekile, noma ngabe kwenzekani indlela ivulekile. Access is allowed. Access is allowed. uJesu mayisho lamazwi ethi ufezi wavuleka izinto, waqala ukuthi akekho
uqashiwe ukuthi azogada ukuthi ingafiki lo mzuzu isosha. Angazi ukuthi leli sosha babe likhethe kanjani. Walanto leli sosha wathi walime eduzane kwesiphambano ukuthi azangavumi ukuthi sibuyele izinto zethu, azangavumi ukuthi sibuyele ukuphila kwethu. Wakati ukuthi umyekile wakhuluma wathi mayikhuluma ngokuphuka abantwana lithi bayiphela kwaba mnyama. Wakati ukuthi ukhuluma intwana elangcwatshwa ngabakhi kodwa manje sele wayinhlobo yakhumbi uJesu igama lakhe. Ifunekile South Africa, ifunekile indlela endingeni yonke yomhlaba, indlela ifunekile. IBhayibheli liveza ke ukuthi uma uJesu eqeda ukuthi lisosha limi laphana lithi iBhayibheli kunokuthi lidifende lathi impela lo impela lo uyindodana kaNkulunkulu. Uyabona ke amazwi akho uyindodana kaNkulunkulu akusuwona amazwi alula njengoba thina siwathathe lula. uJesu wona amazwi awafelayo lawo ngoba amazwi athi uyindodana kaNkulunkulu kusho ukuthi he has the same power as God. Yena unguye uNkulunkulu ehamba phakathi kwabantu. Lona uyindodana inesokotoba stadium. Lona uyindodana kaBaba. This is the Son of God. Jesus is God. IBhayibheli kuJohn chapter number 1 lithi ekuqaleni wayulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayekuNkulunkulu. Uma simbona bazalwane, simbona mphethe inyama, wayezothatha isimo sethu abe nenyama njengathi, abe buthakathaka njengathi. Kodwa uNkulunkulu wayephakathi kuye. Kukhona abantu who have difficulty uku-understand ukuthi uJesu wayeUNkulunkulu ngokupheleleyo futhi uJesu wayeumuntu ngokupheleleyo. Uzothola uJesu njengomuntu walapha esifana njengomuntu, but guess what? WayeUNkulunkulu futhi. Yingakho noma umuntu elamba egula enayo into kodwa makufanele ahambe phezu kwamanzi. Wabonakala ehamba phezu kwamanzi. Akekho kuze kube namhlanje umuntu okwazi ukuhamba phezu kwamanzi ngaphandle kwakhe yedwa ngoba wayehlulile, wayenesimo esingaphezulu komuntu. uNkulunkulu ake ngikhulume nawe ukuthi uNkulunkulu lo esimshimelayo uJesu uNkulunkulu, uNkulunkulu engene enyameni, uNkulunkulu engene enkingeni zakho. Nawe ulimona esenkingeni zakho. Uzombuza why kufanele umuntu, wakufanele ukuthi abe umuntu in order to relate with us. Abantu azobasindisa azazi inhlungu abahlula kuzo. Lekhumbula lentulo lithi uyazazi insisi zethu bese lithi ngaye. Bengithi uzoyibamba ngaye sizophela. Akuthi angithi ake sideclare zonke insisi zethu uyazazi ngaye. Naye siyophela
ukuze akwazi ukurelate nophangu lesifula kodwa nenyembezi zethu. Yambona ekhala esiphambanweni ethi baba ungishiyelane nayo. Why relate nabantu abashiywa abazali babo? Glory to Jesus. Why relate? Because anything ithanda kuJesu uyakwazi ukwehla ezulwini azobambisana nawe akhale kanye nawe. He was a man to relate, but he was God. He was God. Why uNkulunkulu? Ukuze adelive. Because ngeke umuntu adelive umuntu onamandla ngaphansi kwawo. Wadingeka onamandla wonke ukuze akwazi ukuzokhulula abangenamandla. Nisekhona bazalwane. Manje ufeziwe. Uyabona uma umethe esazothi ufeziwe uqala uthi nomlili. Ngoba kufanele ngilikhiphe lelizwe. Kodwa umzimba awusavumi. Umzimba wayisopheka kakhulu. Umzimba ungasavumi. Kodwa ngashumela kancane. Umzimba ungasavumi. Kufanele ukuthi bamnikeze into ezomnikeza amandla. Awudonsa umzimba. Aphakame esiphambanweni. Haleluya. Bacabanga ukuthi kathi uzokwenzani manje. Kanti bacabanga ukuthi mhlawumbe uzokwehla, uzolwa namasosha, mhlawumbe uzodestroy abamdestroyayo. Kanti uzokwenza okukhulu kunalokho. Uzokwenza okukhulu kunalokho. Wavele wathi ufeziwe. Hallelujah. There was an excess. What a nation of when there is an excess. There is an excess. There is an excess. But there is something that I want to say before I close. Let it come and it access. Abanye bathi umnyango noma indawo isulivuliwe. Kodwa uPaul ekhuluma ngalo. Ukhuluma ngokuthi zonke into this is not the access as a child. Hallelujah. This is the access. Yokuthi zonke izinto ebeyivinjiwe. Ningizwa. Zonke izinto ebeyivinga has been dealt with. Zonke izinto ebecabanga ukuthi namandla kunawe. Zonke usedilile nazo. Leli gama elithi access. Ligama elisho ukuthi akusekho okuyophila. Ngikhuluma nabantu kodwa la akusekho okuyophinda kukuvela. Let me tell you this. There is now an access to the presence of God. There is now an access to the grace of God. There is now an access to provision. There is now an access to healing. There is now an access to signs and wonders. There is now access to the power of God. There is now an access to prosperity. There is now an access to walk with God. There is now an access to miracles. There is now an access to the anointing. Sasingafika ugomo luphula amajoka sitha asaye enyangeni asaye kumathala aphedayo ngoba yonke into sesiyenzelwe bazalwane madoda bazalwane umnyango.
Anointed. Yes, we are dealing with sons and daughters. Abadinga uqobo ngendlela emangalisayo. Bahlangana nabantu abarong. Babase endaweni ezirong. Asekho isidingo sokuya endaweni ezirong. Okusekhona bazalwane. Asekho isidingo. Sekufezile. Kukhona izinto engasoze zathinta umzimba wakho. Ngenxa yokuthi sekufezile. I have an access to anointing. Yini uqobo? Uma sikhuluma ngoqobo encwadini ka-Exodus chapter number 28 to verse number 42. IBhayibheli isivezela ukuthi qoba amadodana ka-Aroni ukuze akwazi ukuseva. So that they will be able to serve. Ngoba akekho umuntu ongaseva noma isendlini kaNkulunkulu noma usevile kaNkulunkulu angeke ukwazi ukuseva ngokuhlakanipha kwakho. You need the anointing to serve. You need the anointing to serve. Kukhona lolu qobo kuthiwa uqobo lwamakhosi. Encwadini yokuqala kaSamuel la khona kwakuhamba khona uSawule ecinga izimvu wakayithola izimvu. Wezwa ukuthi there is a man of God waya endodeni kaNkulunkulu wafike wagqoka wayisethi indlela ayisabuyeli ezansi la uqhamuka khona indlela isiyanyuka. Uqobo lomkhosi ilolu ofika nakhona kuvinjiwe kuthiwa kuyagwazwa before ungene. Kodwa uqobo baphaphama usungaphakathi bathi ungene kanjani lona. Kanti uqobo lwe-marketplace. Abakhona nabantu abadinga umthandazo abathi mgcobe ngiye ku-marketplace, ngigcobe ngiyokwenza ibhizinesi, ngigcobe ngiyokwenza imangaliso. Uqobo lwamakhosi. Waqoba uDavid kuchapter number 16 encwadini yokuqala kaSamuel. What my God to David? Hey, this one saying that there is a serious mission. Zinqebu zenkosi okufanele siyenze namhlanje. Because fanele sirelease lento esihambise sasafika la sikho. Asifikanga la ngamandla okuhlakanipha nangeBible college nangeGreek. Asifikanga sihambe ngenxa yoqobo ohleli phansi kwempilo. Hayi bazalwane, umnyango uvuliwe, indlela ivuliwe. Oqobo ngithi inkosi yehlisa nanto uqobo, yehlisa nanto amafutha. Amafutha asidadi namhlanje kukhona amafutha azobambisa isanenqobo abazoshukela kulesi sikhathi. Lalala thina sethi isikhathi sasiphelile, kodwa namhlanje sidinga abazothi inkosi yaludinga uqobo. To the genuine anointing. Musu David. Mayikhuluma kula mahubo amathathu aziwa ngokuthi ama-messianic psalms. Uma uzofunda chapter number 22. Ivesi lakuqala lokuqala lithi uNkulunkulu wami. Hallelujah. uNkulunkulu wami ushilane naye. Ngoba leliya hubo labhalwa entabeni yaseGolgotha. Kwathi ngeGolgotha kusasele iminyaka eminingi
wezwa isambulo. Isambulo esithi uNkulunkulu wami ongishiyelane naye. But uma usuka eGolgotha wehlela uyiveli. Sibuzwa lapha ethi uJehova ummeluswa. Angeke weswa. Uyangidlalisa emadlelweni ahlaza. Uyangiyisa emanzini okuphumula. Ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yachiphila, ngoba uqobo lugcwalisa izinto enhle. Shandele muzika, uqobo lufika kuhemthu lufike ligcwalise. Namhlanje ngiyaphama ukuthi angiludedele to the sons and daughters that will receive it. Umethi kufeziwe kwakusho ukuthi everything sine access kuyo yonke into. Abangena abantwana hlala bathola abantwana. Yes, we have an access. We have access to miracles. We have access to signs and wonders. And the second abazalwana, we have gotten access ukuba isono isinyango ingaphezu kwabaqovi. There is an access. Asiphakamiseni izandla.